Ngikubingelele ekseni kulisabatha mlaleli wokhozi FM sabelwa mkhathini okubingelelayo ngizokuthulela inkonzo umkhuleko wesabatha ekseni esiphathelwe umelusi umthembeni Mpanza ongumholi webandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Isihloko salenkonzo sithi Ushembe Nokwanda Kobunazaretha. Isihlabelelo samaNazaretha 147. Izwi lezulu lizwakele emhlabeni wonke, lizwe nini bantu nonke alikhethi noma munye. Liyababiza bonke abantu alikhethi noma munye. Izintaba nemimango ziyalesaba lelo lizwi. Lelo lizwi elomemo elimema izizwe zonke. Izindunduma ngobuningi bazo ziyakubikelana zona. Ziyakuba nelikhulu ivuso ngokufika kwaleyo mini. Balekani bantu nonke yesabeka leyo mini. Wozani webadingi, wozani webasweli. Eniswele leyo ngubo yokwembesa umphefumulo. Liyawufika lelo langa uzodinga lowo mphefumulo. Amen. Igama elithi Ushembe noma liyisibongo kodwa ligama lomprofeti Ushembe owaliqanjwa nguyisemkhulu uNhliziyo. Ubaba ilanga isikhathi esiningi uma ekhuluma ngomprofeti wayembiza ngokuthi Ushembe. Kule ntshumayelo ke uma sikhuluma ngoShembe sikhuluma ngomprofeti Ushembe ongumsunguli webandla lamaNazaretha. Kubalekile ukuthi uma ungena enkolweni noma ebandleni ube nokuqonda ukuphelele ngenqubo mgomo yalenkolo ukuze ungathi uphakathi uthole usufundiswa izinto eziphambene nalokho obuthi uyakwazi. Inqubo mgomo ilawulwa ichazwe ngumsunguli wenkolo noma kwenzeka ukuthi emva kwakhe abalandelayo beyishintsha lenkolo. Inqubo mgomo yobuNazaretha yafika noShembe emhlabeni. Yabe isifundiswa kabanzi inkosi ilanga. Khasini 263 lencwadi ethi izintshumayelo zenkosi ilanga ebhalwe nguAdvocate Mnyando. Ubaba ilanga uthi thina basekuphakameni sikholwa ukuthi umoya kaJesu wehlela kuShembe emhlabeni. Nokuthi ngenkathi Ushembe ebizwa ezweni lakubo ekhishwa kuzo zonke izinto ayezithanda nayezenza umoya kaJesu wehlela kuye. Sikholwa ukuthi wathi uma efika lapha ezweni lakithi wawuthela lo moya kaJesu, lo moya ongcwele, lo moya owenza abantu bathandane bangazondani. Ngelinye ilanga Ushembe wathi mina ngiyakholwa kakhulu amazwi eBhayibheli. Ngiyakholwa futhi ukuthi uJesu waba ngenyama emhlabeni njengomuntu kodwa engokaNkulunkulu. Nguye oyisekelo semsebenzi engiyiphetheyo ngoba mina ngisenyameni njengayo indodana kaNkulunkulu engingufakazi wayo. Yashumayela isesenyameni. Uma umuntu ekholwa ngamazwi kaJesu walahlelana amazwi abaprofeti. Amen. Le nkulumo kaShembe echazwa inkosi ilanga inqubo mgomo yobuNazaretha. Ngokwale nqubo mgomo umuntu ongumNazaretha ngaphandle kokukholwa nguShembe kumele akholwe ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu nokuthi Ushembe ungufakazi kaJesu. Enye futhi inqubo mgomo ebalekile enkonzweni yobuNazaretha ukuthi Ushembe akagcini nje ngokuba ngumprofeti kodwa ungumoya ongcwele ovela kuNkulunkulu ongafi okwathi noma inyama kaShembe isifile wona waqhubeka nokusebenza emhlabeni. Amanye amakholwa ayazama ukusiphisa kulokho esikushoyo kodwa lapha sichaza inqubo mgomo eyisivumelwane senkolo yobuNazaretha. Okumele siqonde ukuthi awukwazi ukuphikisa inqubo mgomo yobuNazaretha
ngenxa yokuthi ayifani nemfundiso nkolo yobuKristu. Iqiniso ukuthi lezi izinkolo ezimbili ezingahumushi iBhayibheli ngokufana. Ngakho ke imfundiso nkolo yethu izokwehlukana. AbangamaNazaretha nabafuna ukuba ngamaNazaretha kumele babe nolwazi ngenqubomgomo yenkolo yabo. Ukuthi uShembe ungumoya ongcwele ongafi sikuthatha emazwini akhe uShembe atholakala kwisihlabelelo 220 owabakhuluma kusele amahora acishe angu-18 edlule emhlabeni, lapho ethi inyama yami ikhathele izolala ethuneni, umoya wami uzovuka wembathe inyama entsha, kwaphakade bengizelwe nanini ngoba khona. Kuyimfundiso nkolo yobuNazaretha ukuthi njengoJesu uShembe akafanga ngokomoya noma inyama yakhe yafa. Lokhu kwakuvame ukuchazwa kakhulu ngubaba ilanga. Khasini 221 lwencwadi izintshumayelo zenkosi ilanga. Ubaba ilanga uthi sizobhubha sonke sihambe emhlabeni, kodwa uShembe akagugi, akafi futhi. Thina uma sesilele emathuneni, uShembe yena uyobe emusha njalo nje, uyobe lokho ekhuluma njalo. Namuhla usakhuluma lapha kwaZulu kuphela. Kuza isikhathi lapho ezokhuluma naseNdiya, akhulume eNew York, eMelika kubelungu. Amen. Njengoba uShembe engomoya ongcwele, kanjalo futhi kuyimfundiso nkolo kaShembe ukuthi ubuNazaretha inkolo kaJehova eyafike yavuselelwa emhlabeni isithunywa sasezulwini esinguShembe. Lokhu kufakazelwa inkosi ilanga uma ekhasini 66 lencwadi ilanga lithi ngiyathanda ukunikhumbuza njengoba incwadi isho ithi uNkulunkulu uyayenza into enhle njengale yenu, kodwa usuke engayenzela abantu. UbuNazaretha lobu uNkulunkulu akakwenzelanga abantu, wazenzela yena, into yakhe le. Akusiyo into yabantu, akusiyo futhi into kaShembe esho uShembe osemhlabeni, futhi akusiyo into yamadodana ami noma abafowethu nabefundisi basekuphameni, akusiyo into yabo, ngekaNkulunkulu. Amen. Isihloko salentshumayelo sithi uShembe nokwanda kobuNazaretha. Ngalesi sihloko siqonde ukuveza ukuthi uShembe wabe enesithombe sini ngokukhula nokwanda kobuNazaretha. Isihlabelelo esisifundile sikhuluma ngezwi lezulu. Izwi lezulu livangeli lasezulwini. Uthi-ke uShembe leli vangeli lasezulwini selizwakele emhlabeni wonke. Ngakho abantu abalamukele ngoba alikhethi muntu, limema bonke abantu. Ukuqhuba leli vangeli uShembe kwisihlabelelo 208 uthi thuthuka thuthuka buNazaretha, izizwe zomile zifuna ukuphuza kuwe, zikholwe zichichime ngezwi lakho. Amen. Uthi-ke uShembe ubuNazaretha kumele kungapheleli lapha kwaZulu, kodwa akugcwale umhlaba wonke ngoba zonke izizwe ziyakudinga. Leli vangeli kaShembe lifakazelwa ngubaba ilanga esikhathini eziningi. Khasini 293 kuya ku94 wencwadi kaMnyandu ilanga lithi uNkulunkulu kulezi zinsuku uthumele uShembe emhlabeni wonke. Izwi lakhe lizwakele nase-England, eMelika, eNdiya naseRussia. uNkulunkulu akazile ukuzosiza abakwaZulu bodwa, kodwa uzosiza izizwe zonke. Kuzofundwa ngazo zonke izilimi. Abanye ngalokhu kuloba kwakho bayongena ezulwini, abanye bayokwazi ukushumayela abanye abantu.
ukuba isikhona lencwadi kaShembe abaningi ngabe bashumayela ngayo ngoba into eyenzeka namhla. Amen. Cousin 26 lencwadi kaMnyandu ilanga lithi ngiyayicabange kakhulu le ndaba yokuthi angihambe. Ngiyazi ukuthi uma ngingahamba ngiye ePutukezi ngingahamba ngifike phambili koMalawi koTanzania ngiye phambili ngoba iphunga likaShembe selikhona umhlaba wonke. Amen. Usho ukuthini ubaba ilanga mayethi iphunga likaShembe selikhona umhlaba wonke? Ngo-2010 kunendaba eyagcwala amaphepha ase-England eyayenzeke eCameroon. Sizwa enye yamantombazana ase-England u-Eureka Brown ethumele i-email kubangani bakhe. Omunye ngowalapha eSouth Africa. Kule email u-Eureka uthi, bangani bami kumele niyifunde le ndaba bese niyathandaza. Kakhulukazi nina eniphuma e-Afrika noma senihlala lapha e-England. Kodwa kungenzeka ukuthi izihlobo zenu ziyahlupheka kumanje. Ngingakakhohlwa nje kuchaza ukuthini ukuthi Shembe. Ngiyaqonda ukuthi leli gama lichaza into engcwele noma ethi ayibe njalo. Kodwa kungixakayo ukuthi kudalwa yini eSouth Africa abe maningi kangaka lamabandla azibiza ngokuthi angabasindisiwe aze agqibe into enhle kangaka evele emhlabeni. Amen. Okwaba buhlungu ukuthi noma le enye intombazana yayivela eSouth Africa kodwa yayingazilutho lutheni ngoShembe. Le ndaba kaCloud Nmambu waseCameroon owayekade eyisatanist yagcwala amaphepha kwakhulunywa ngayo kakhulu eEngland ngoba kwathi uma uCloud eseyikhishiwe kwiSatanism wabe seyoba ne-interview nephepha iPost yaseCameroon. Kokunye nakho kushiwo nguCloud Nmambu ngoShembe. iPost usanda kuvuma emva kokuba ususindisiwe ukuthi wadala ingozi eyambandakanya ibhasi yakwaKami lapho kwadlula imphefumulo engu-48. uClaudine, yebo kunjalo ngayidala le ngozi ngoba ngangisengaphansi kombuso obumnyama. Sengibe ngaphansi kwalombuso iminyaka emithathu. Ingozi yokuqala le engayenza. iPost, njengamanje buyini ubudlelwane bakho nabantu basembusweni? uClaudine, angisenabudlelwane nabo. Selokhu ngaphuma khona ngathi mina nabo sayihlukaniswe igazi likaJesu nomoya ongcwele wazichaza kimi ngokuthi ungiShembe, ungumthokozisi. Wazibonakalisa kimi engumuntu wesilisa ngumAfrika. Ngalesi sizathu ngiyazi ukuthi bangeke besangenza lutho. iPost, uzama ukusitshela ukuthi umoya ongcwele lo uJesu owayethembisa amakholwa unelinye igama ngaphandle kwaleli lokuthi umoya ongcwele. Kungabe umoya oyingcwele ungumuntu noma ungumoya nje ongena kubo bonke abanezinhliziyo ezibumnene? uClaudine, umoya ongcwele noJesu bayinto eyodwa. Kodwa ukuze abantu bomhlaba bakwazi ukwenza umehluko phakathi komoya ongcwele nomoya omubi, umoya ongcwele kwadingeka ukuba ube nesidumbu somuntu. Wabe usunikwa igama lasezulwini kwathiwa nguShembe. Leli gama lalibhaliwe nasemahlombe akhe. Ngalibona uma esephenduka ehamba. iPost, kwakunjani ukukhuluma nomuntu wasezulwini? Wethembisa ukuthi uzowusindisa kanjani umhlaba kulomoya omubi?
uClaudine akakhulumanga okuningi ngaphandle ukuthi athi kumele ngiphenduke. Wabuye wathi umbuso kaNkulunkulu usufikile eSouth Africa. Abashumayeli bezwi lakhe sekuseduze balishumayele iAfrika yonke. Kungalesi sikhathi ke lapho eyonqotshwa khona umoya omubi. Uma ngingakutshela iqiniso ngangimesaba lo muntu. Kodwa kwathi uma iqhubeka ikhuluma ngezwe ngingenwa luthando lumangalisayo enhlizweni. Ngaze ngafikelwa ukukhala. Ngafisa sengathi angathi ukuhlala kancane angahambi. Uma umndeni wami ungase ube nemali singathutha sohlala eSouth Africa sibe izakhamizi zakhona. Ngoba mhlawumbe uyothi ufika umbuso kaNkulunkulu la eCameroon ngobe sengaba mathambo amhlophe. Amen. Le nkulumo yale ntombazana yaseCameroon yangethusa kakhulu. Eminyakeni yama-80s ngangenza ucwaningo ngoShembe. Ubaba uDlomo owayengumabhalane ebandleni lamaNazaretha wayengixoxele ukuthi uShembe qala kuba ngumprofeti. Uthi wabona umuntu ephuma esifubeni sakhe isimo somoya. Wathi uma embheka wathola kubhalwe emahlombe akhe ukuthi Shembe. Ngase ngiyayibhala le nkulumo namanje esatholakala ekhasini 31 lencwadi yami ethi Izwi lezulu. Ngethuswa ukuzwa eCameroon ngobukhona balo Shembe ongumoya owabona ngumprofeti ephuma esifubeni sakhe mandulo. Lo Shembe ochazwa ngumambu nguye lo ubaba ilanga owayikhuluma ngaye ekhasini 136 kuya ku137 lencwadi kaMnyando. Lapho ethi ngathi ngibona kwakufika insizwe engayazi inkosi uNdaba ihamba noSuwela umfundisi. Bathi bathunywe intombi yomlungu ele ngasemgungundlevu. Elokhu yahlala ingagane ithi ilinde uJesu. Bathi le ntombazana ithe ibona yabona umhlola. Kwase kufika umuntu eyibuza ukuthi yenzani. Yathi ngilinde uJesu. Wathi lo muntu uJesu kade wafika emhlabeni mntanami. Useze wabuye wahamba. Ithi-ke le ntombazana wena ungubani? Impendulo ithi yimi uJesu. Ithi pho ngoba ngumuntu omnyama nje. Uthi lo muntu cha mntanami. Kubantu abamnyama ngibamnyama, kwabamhlophe ngimhlophe. Emandiyeni ngiyindiya. Le ntombazana yabona izinwele zalomuntu ziphenduka ziba mhlophe. Waba umlungu omhlophe. Wathi lo muntu ngikutshelile ukuthi nginguye wonke umuntu. Kade ngafika. Bewuhlaleleni ungeze kuphakameni. Uyabona ke hamba uye kuphakameni ngiyakuthuma. Utshela abantu abami ukuthi uSathane uyabazungeza. Ufuna ukubachitha. Ubatshele ukuthi bangahlakazeki noma babe buthakathaka. Ubatshele ukuthi ingubo emhlophe izosuka lapha ekuphakameni ize iyoshaya ezweni lakwamzilikazi. Ondaba noSuwela babezosho lokho ke. Amen. Ngaphandle kwalenkulumo yelanga kwakuyimi engangibhale enye incwadi ethi Ushembe ongumoya ongcwele. Lapho engangichaza khona ngoShembe ongumoya ongcwele owafika kusitheya unina kaShembe eyisimo sembali engakabibikho umprofeti. Ngaphezulu kwakho konke ngawo lo 2010 kwakufike ingilosi kimi yathi kuthiwa angakhe ibandla likaJehova bese kuleli bandla ngifundisa ngomthetho kaJehova eyayifundiswa nguye lo Shembe okukhulunywa ngaye nokuthi leli vangeli alisezubangela kwaZulu kuphela kodwa selizokwenaba ezizweni zonke.
Inkinga yami yayingukuthi sekuza kanjani ukuthi kutholakale sekukhulunywa ngalo Ushembe ko England nako Cameroon. Kwenzeka kanjani ukuthi leli vangeli lombuso wezulu okufike ingilosi yathi asilishumayele umhlaba wonke kuyezwakala selise Cameroon. Kodwa sesingena okwesibili ku-internet sathola isikhishwe yonke indaba ngoShembe sekusele ikhuluma ngoJesu kuphela. Wase uyaphenduleka umbuzo womlungu uEureco Brown wokuthi ifihlwa kanjani lento enhle kangaka evele emhlabeni. Sathu masithinta lentatheli yepost eseCameroon ukuze isixhumanise noClaudine kwaba sengathi izobuyela kithi yavele yanyamalala unomphelo. Nokho ngayiqonda inkinga yayo. Kodwa ngase ngithi asingabe sayilandela le ndaba ngoba uma le ntombazana igcina ifika eSouth Africa izofica kunoShembe abaningi kubanga lobu bushembe bese iyadideka idumale. Izitha zoMnazaretha bese zithi uyabona ke akukho Shembe owambona la, wawusazingelwa yiyo le satanism. Khohlwa ilento kaShembe, landela uJesu wena. Bese leli qiniso lasezulwini licinywa kanjalo. Yikho ke le ndaba ngiqhubeka nokuyichaza ngoba kuza isikhathi lapho leli qiniso ngalo Shembe ongumoya ongcwele lohlala obala emhlabeni wonke. AmaNazaretha namaKristu aqonde kabanzi ngalo. Inkosi busise izwi layo. Le nkonzo iyatholakala ngesingisi ku Facebook othi Rembanza NCG. Abafuna ama-CD nencwadi ethi Kobunazaretha namasiko bengasithinta ku 071 219 8223 071 219 8223. Izalo indodakazi yami eminyakeni ewu27 edlule ngayethembisa umhlaba ufuna umenzela omuhle umshado nengubo kanokusho idile elikhulu lomndeni nabangane nendawo ehlotshiswe ngezembali ezinhle. Ngamethembisa umhlaba ngizimisela ukusigcina leso sethembiso. Nansi indlela yokufezekisa lezo zifiso. Ngenela iMTN Wish It Love It Win It competition. Ungaba ngomunye wabangu40 abangawina u100,000 rand emunye. Uma uthenga iData bundle ngokudayela *141*2*999# unimibandela with love from MTN. Ungqongqoshe kazwelonke womnyango wokuthuthukiswa komphakathi umhlonishwa Bathabile Dlamini umema wonke umphakathi waseMlazi namaphethelo ukuba uphelele ngobuningi bawo emcimbini okulethwa kwezidingo zomphakathi kanye nokuqwashisa ngezidakamizwa. Umcimbi uhlelelwe umgqibelo mhla ka-11 kuJuni 2016 eMen's Sports Ground ngo-8 ekuseni. Kusasa neminyango kahulumeni enhlobonhlobo izobe ikhona. Niyacelwa ukuba niphathe yonke imininingwane efana nomazisi kanye nezitifiketi. Kuzobe kunandisa abaculi abadumile. Mayelana nemininingwane ethe xaxa xhumana nobuholi bendawo. Noma ngabe ukuphi nothembeka zona. Ukhozi FM luhamba phambili. Abakwami bafuna ukungilobala ma. Bavulele bazoshaya